Ubani onokha kanjena ngathi amaphoyisa? Phela namaphoyisa anokhi kanje. Ngizovula imina. Zovula imina. Ubani lo? Hawu. Khethelo. Wena kade? Yebo mzoyi mina, ngiyaxolisa ukuvisa ebusuku kangaka. Ngidinga sikhulume. Okay. Awulinda kancane ngithi ugqoke isikebhe bese ngiyeza. Ungasondela. Ngoba ngibona ngathi kuyabanda phandle, ngeke sikwazi ukuxoxela khona. Khululekile, ungangena ngaphakathi. Ngiyabonga. Manje awusho, kutheni ungihlasele ebusuku kangaka ekhaya? Ngoba phela uyazi ukuthi asisathandani. Uzothini nje ukuthi uyafika la kade kunomuntu? Ekuphenduleni nje imibuzo yakho, ngilwenzile ucwaningo osukwini, ngathola ukuthi ukhona awuyanga ndawo. Okwesibili, ngiyazi ukuthi selokhu sahlukana eminyakeni emihlanu eyendlule, akazi ube nomuntu empilweni yakho. Kodwa-ke angikho lapho. Bengisacela unginikeze ithuba ngikhulume lokhu engibize ngakho. Impela asikhulume, nami ngifuna ukulala. Kanti-ke nangokwezomthetho osibusayo, angiphephile nje uma ngabe nginawe ngalesi sikhathi, ekubeni singasathandani. Ngiyezwa. Ngixolise nangephunga lotshwala oluzwayo. Bengizama ukukuthathela isibindi. Mzo, ngithi angikwazise ukuthi selokhu ngahlukana nawe, akuphindanga kwalunga kimi othandweni. Manje pho mina ungitshela ukuthi ngenzeni? Usuyileni kubo bonke labo othandane nabo emva kwami awubatshela lokho ongitshela khona? Cha, ingoba sengiyaqiniseka futhi bengazi ukuthi wena muntu wesilisa owangithanda ngeqiniso empilweni yami. Kahle kahle sasinento enhle, ngayona-ke mina ngokungathembeki kwami. Oh, uzobhodla kahle hle la. Uzobhodla. Ungizwe kahle Mzo. Angizile ukuzoshintsha umqondo ukuze ubuye uzothanda mina. Cha. Ngiyazazi ngakulimaza kangakanani emoyeni ekubeni wawungithanda. Cha kuyakuhlula bo ukubona umuntu okuthandayo yazi. Yazi kuyakuhlula. Engani wena ngizile kuwe kuloya nyaka loya ngizokuncenga ngicela ukuthi uye ekhaya ngisakudinga ukuze siphile nawe. Wagoloza. Awugolozanga? Kwakungelula Mzo. Lwalungihlekisa kakhulu uthando esasinalo naloya mfana, kanti uzovele enze isimanga angimithise maqede angilaxaze kanjalo. Futhi ngase nginamahloni okubuyelana nawe, cause wangilinda iminyaka ngiseyintombi nto, ngajike ngazovulwa omunye umfana ubuntombi bami, wena ungangazi ngobumnyama. Kahle kahle ngangikukwatele nje kakhulu nangaleso senzo sakho. Kodwa abe ngayitshela ngathi no man. Impilo iyaqhubeka. Ya, njengoba bengishilo Mzo, ukuthi angizile kuwe ukuzokucela ukuthi sibuyelane. Kodwa bengifisa ukuthi noma ungakwazanga ngami nengaphakathi lami ukwazi. Mzo, sengihamba nje. Siyacela ukukufisela uthando oluhle nakulona oyomthola. Akuthande nawe umthande. Ungashintshi futhi nendlela oyiyona. Uthi bewazi nje ukuthi selokhu ngahlukana nawe nami angiphindanga ngaba nayo inhlahla othandweni. Mzo, ngiyazi. Angani imbangela yakho konke lokhu yimina engahluleka ukuba umuntu kuwe. And angikhohliwe imizamo nemikhonzo obuyiphathisa kwabathile kule minyaka emidlule yokuthi usangidinga. What if sasidalelwene nje mina nawe kodwa asazi? Kanjani nje Mzo, nomuntu osenengane wena ungenayo? Ngoba nganginqumile empilweni yami ukuthi ngiyoba naye nomuntu engiyomthanda futhi ngiyoshada naye. ngibuka kamnandi kanjani. Yazi ungibuka ngaloba buhle bakho bakudala wawungibuka ngabo sisizingane sise-primary. Ngempela. Kodwa mina angiboni kanjalo. Ngoba? Ngizibonela ugobhozile nje. Hawu ayikho leyo nto leyo. Lalela. Uye ekhaya noma ngabe konakala kangakanani. Kodwa asikho isitha saphakade. Ngoba le nto yami nawe ifana nomoya. Wena ungawazi ukuthi uqhamukaphi futhi uyaphi. Zinike isikhathi Mzo. Ucabanga ukuthi usangidinga ngempela yini? Asikho isikhathi sokucabanga la. Mina ngifuna ungizalele ingane yethu. Ungenze ubaba nami njengontanga bami. Manje awusho-ke siyenza nini vele? Angazi. Awazi kubani? Angazi kuwe. Oho, uma kunjalo kusho ukuthi awuhambi la. Angithi? Ungibukani? Oh, ngibuka kuhle. Ave unehaba njalo wena. Ngoba? Iyona nto vele engangiyithanda ngawe. Awungithengela ngisho ibhanoyi kodwa imali ungenayo. Yazi wena yangichaza. Mzo, ngiyazi ujabule ngami. Nanokuthi usungibona senguma umntanakho. Kodwa khona into ebengifisa sendlule kuyo. Kuyini lokho? Mina ngisophinde ngaba nengane empilweni yami. Emva kwe-trauma engaba nayo mhla ngishiya ubaba wengane, ngathatha isinqumo sokunqabula inzalo kodokotela. Cause ngaba nenzondo enkulu ngokuzala. Ngiyaxolisa kakhulu. Ingakho nayizolo ngithe zinike isikhathi sokucabanga ngami before ngibuyise kuwe. Okay, kulungile. Le khona-ke ngicabanga ukuthi sekuzoba iyona yethu sobabili. Ngempela Mzo?